Good morning. Oh, good morning. Good evening. Uthisha asikubingelele sithemba ukuthi uyaphila. Ngiyaphila kakhulu, siyajabula ukuba lana osukwini lanamhlanje. Ya, ukusuku olubalekile kuthina sonke lapho khona sikhumbula khona impilo kaBaba uSifiso Ncwane. For me, when I met uBaba uNcwane, I was a little girl. I was aged 16 years ngise university. I met the Ncwane family and uBaba uNcwane played a huge role empilweni yami. I remember at times I would go without food, rest, because my parents were struggling a bit. uBaba uNcwane wasithatha under his armpits beNoma Mncwane under Ncwane Communications. Sakwazi sisebenze sibalekelela ngeprotocol ne-ushering, but at the same time we were gaining ama skills and sasingaboni at the time ukuthi uNkulunkulu wayesivulela iminyango sixosha nalawo masenti ke sikwazi ukuthi siyiphilise. So uma sibuka emuva, it's like it's yesterday mhla uBaba uNcwane eshiya emhlabeni. Still remember the day very well, but uNkulunkulu has carried us this far till today. Igama likaBaba uNcwane kuneminyango esivulela lona. Sithi masiqhamuka athi umuntu ngiyakwazi wena ngikwazelaphi, hawu ngikwazela kaNcwane, uthole sekwenzeka izinto even uBaba uNcwane engasekho. So we are grateful for the person that we was. We celebrate his legacy and we will continue to support uMama Ayanda, especially as women. She has walked exemplary before us. Wasikhombisa ukuthi uhambo lokushiya ubaba luya impilo iyaqhubeka ayimi. So she has given us an example that will live on and that will cherish in our hearts forever. No, sasihle singise ngizwe kahle yonke. No, angibonge kakhulu nje mhlambe ukubuza nje umbuzo wodwa. Uma sekuthiwa nje manje kuthiwa uSifiso Ncwane ke uyafika ngephupho kwena ungafisa afike acule lephi iculo? Ngifisa afike aculele iculo elithi hallelujah, we give you all the praise. Hallelujah, we give you all the praise. Isizathu lelo culo nje lithi noma kunjani uNkulunkulu simnikeza lonke udumo. And I think when uBaba uNcwane performed lelo culo naye wayengaqondi ukuthi wenzani. For him waye entertainer, wayecula. I remember waye recorded DVD, but for us sathola into yokuthi uma kwenzeka izinto uthola iculo lokudumisa uNkulunkulu nokumdlulisela ukubonga nokukhombisa ukuthi uNkulunkulu ohlale uNkulunkulu uphekwa konke ngaso sonke isikhathi. Thank you very much. Asma.